Before we go to the word of God, Ilmanda kado siya kapa engado siya. Hele kosa. Ezi akanos. Ina. Hai sa binela chicho sa ubona. Sa binela. Sa binela.
Sibingelela izulu namandla lonke. Siyabingelela abasezulwini. Siyabingelela ama-visitors asezulwini. Siyabingelela abasezulwini. Siyabingelela abasezulwini. Sabana Nkulunkulu. Wena ugcina uhlele eduze komuntu kanti bahlele eduze kwakho. Bengelela baba ndlobo sibengelela. Ilimanga lidosia Isibonani bathandekayo egama lenkosi bafundisi ngiyiningani lonke okwezigaba zenu sezala sazothandana sifuna ukuthi kube nokuthula kuma-elections sathandaza uNkulunkulu ophendulayo waphendula. Vele makunokhetho okuphikisana kubibikho kodwa bathe bephikisana ukuthula kukhona. Bazalwane bami angizwanga bathe bephikisana kodwa ukuthula bekukhona. Ibibandla lapha abama lathandaza. Jamani Jesu izandla. Wasizwa uNkulunkulu. Ngifuna senze le prayer item. Sibonga uNkulunkulu ngama-election ukuthi sathandaza wasizwa. Ngifuna simbonga umuntu ocelayo kuphela akhohle ukuthi kuyabonga. Mawukwazi ukuma yima kwesibonga uNkulunkulu baba sithi siyabonga wasenzela umusa. Siyabonga baba wethu ongcwele noyise wenkosi uJesu. Safuna namaqebo abanye bahlangane endaweni zabo. This time uNkulunkulu ibandla lalama laphakama lezabuwe ukuba benokuthula eSouth Africa. Nebhala kwaba nokuthula. Siyabonga baba wethu ongcwele ukuthi lezinto ezenzakalayo wakhuluma kuyo lentaba wathi nalumhlaba kahulumeni yoba uhulumeni wabambiswana ngempela nafezela lelozi. Siyabonga baba, siyabonga uNkulunkulu, siyabonga egameni likaJesu usenzele kahle baba wethu onamandla wonke. Sesiqonda kahle manje ukuthi izwi lakho lithini malithi uyini umuntu uba nomkhumbulo lendodana yomuntu iyini uba uyibheke. Siyabonga baba wethu ongcwele aluze kudumo nesibongo egameni likaJesu. Sihlokoma ngezwi linye sithi siyabonga kuphakemelo, sithi siyabonga kunamandla, sithi siyabonga kuphendulayo, sithi siyabonga wena masiphathi ngokufanele izono zethu. Siyabonga shela izandla kakhulu Jesu. Ungasahlala phansi mana nje kanjalo. Want us also to do this prayer item. We need to pray for our provinces. Ngoba kade eshila izolo bese singalishiya izwe laseSwatini. Asithandaze.
Baba wethu wena noyisonto sethu Jesu. We are coming to you. We are coming to you. With all provinces in our country. Sizanawo kuwe onayo. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga Baba nathi now. There are representatives from those provinces. We pray in Jesus' mighty name that you stretch your hands to all provinces in South Africa. Baba wethu wena ulisandla sakho uselule intando yakho egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyathandaza Baba konke okunye okungaphandle kwentando yakho akubuyele empeleni ngegama lika Jesu. Kodwa kubintando yakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyanqaba Nkosi ukuba kulelizwe esikakhele kube khona iprovince engalimemezi igama lakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. Bonke uNkulunkuluwana abashafiswe kuphakame wena wedwa njengoNkulunkulu wonke amaphalamende kunama-provinces. Phakama Nkulunkulu bonakala ukuthi wena uNkulunkulu. Siyabonga Baba wethu ukuthi uzosenzela kahle ngegama lika Jesu waseNazaretha. Shall uJesu izandla kakhulu kwezempilo. As we're standing bathandekayo ngoba sizoyizwini masishana, I want to ukuthi ngiqede lama prayer item thele yodwa emva kwale. Phazani bami, we need to pray for a fivefold ministry in the church. We need to pray for a fivefold ministry. Number one, what we need to pray for ukuthi ngale komfundiso ohole ibandla kodwa zande lezi inkonzo zibe khona, ngoba iBhayibheli liveza ukuthi lezi inkonzo zakhe ibandla. Unfortunate enough ukuthi ibandla lifocuse kwi-fivefold ministry, la focusa kulezi inkonzo as offices. In fact, these are ministries that need to edify the church. Inkonzo lezi kumele zakhe ibandla. Not telling blind eye as offices, kodwa engazothi bishop sifocuse kwi-office. Umuntu mayiseke esekwenye yala ma-fivefold ministry. More especially sathatha ezinye inkonzo la sazenza zankulu kunezinye. That all of them are equal. The evangelist is equal to the apostle. The apostle is equal to the prophet. The prophet is equal to the shepherd. Bazamba leyinkonzo siyalinga. Fanele isebenze ngokulingana. Ayikho enkulu kune. We need to pray manje. uNkulunkulu akasenzele umusa. Sihlonipheke ngendlela izwi elifuna ihlonipheke zibonakale bani. You can be the apostle yet not leading the church. Can I repeat myself? Ungaba umpostoli kodwa ongabizela ubuholi babo. Lena siyixoxa ngale ukuthi ubani umpostoli. Nokuthi kwakhiwa kanjani. Nokuthi isidingo sakhe siyini. Ufuna sithandazele izinto azivele ebandleni azibonakala. Bese umuntu mayiseyibambile inkonzo yakhe angacabanga ukuthi usebizelo ukuyoqala isonto. Let me repeat, you can be a prophet of God yet uholwe. uNkulunkulu akusebenzise futhi. Ubani othe uNkulunkulu usebenzisa abantu ngoba sebeqale amasonto abo. Bese sikhulekele lo mentality kuphume zenzeke lezi inkonzo ngokwentando kaNkulunkulu.
But as praying for the fivefold ministry, they say that my leaders, the pastors of churches, singawashi siwakhulekele ngoba isitha dokotela kulezi insuku siyalwa nabafundisi. But I tell you this, manje UMP amasotsha asuke phethe ikhali lonke uhlobo lezikhalo ngicabanga ingozi yoba semasotsheni ukuthi ahambe empini esikhundleni sokuthi adonse ikhali adubule into engaphambi kwakhe ashintshe wona adonse lezi ikhali adubulane odwa. This is what is happening in the church of God. Abantu abaphethe ikhali zokuyolwa empini badubulana bodwa. Why, Pastor? Why? Why, bazalwane? Why? Asithandaze manje baba sigcinele bafundisi bethu. Sigcinele bona Nkosi. Sigcinele bona uNkulunkulu. Sigcinele bona baba. Egama likaJesu waseNazaretha. Siyathandaza baba. Siyathandaza uNkulunkulu. Siyathandaza baba. Siyathandaza wena namandla. Ngicela mama sizothandaza. Ngicela sizothandaza baba. Siyabonga Nkosi. Siyabonga baba. Siyakuthanda kuwe namhlanje ekuseni. UNkulunkulu ophakeme, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu ongaphezu kwakho konke, uNkulunkulu omini unaphakade. Eshada bakhadola bahayala basiyena. Eshelelele bekhalosiyana mamahaya. Libra kadoya libasiyana mamashiyeka. Ushelelele bahayala bababashiyeka. Ushelelele biyana libasiyana mahaya. Eshelelele libaya libasiyena. Eshelelele bahayala babashiyeka. Father, in the name of Jesus, we are praying, Almighty God. Kunenena kumabizile ngoseka sibulo. Kunenena isebenzi zakho moyingwele. Heavenly Father, I pray in the name of Jesus. I declare your peace. I declare your covering. I declare your honor in the mighty name of Jesus. Ushedele kaya la bahaya. Na maya makamosieta. Libra kadoya la babasieta. Father, we are praying for your order in the church. We are praying for everyone to be seated in their position of authority and assignment. We are praying, Almighty Lord, in the name of Jesus. Everyone listening to the voice of God for their life and moving in the direction. We rebuke and we cancel every spirit of confusion, every spirit of distraction. Oshadaba kadosiena, libra kadoya na babasiena, shadaba kadosiena. May our ears hear you with the wisdom of God. Ushadaba Messiah makabosiena, that your name might be glorified, that your name might be given honor, that there is harmony on earth, that the grace of God is revealed in the mighty name of Jesus. Let us the gifts of the Spirit be made manifest, oh God. In the name of Jesus, everyone to their position, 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 everyone to their position. Not misdirected, not confused. We thank you for clarity in the Spirit. We thank you, Lord,
That's when you're not the author of confusion. We thank you, Lord, that you are a way maker. We thank you, Father, that you are the God of wisdom. That you are the God of light. Father, we pray in the name of Jesus, every spirit that is not of you in the church of God, we are declaring it is unseated. It is unseated. It is unseated. In the mighty name of Jesus. Come on, church, give me praise. Come on, church, honor you. Come on, church, give me praise. Come on, church, give me praise. Hallelujah. Because He loved me so. He loves me so. He loved me so. He died for me. Oh, just because He loved me so. Because He loved me so. Because He loved me so. Besacela abazabane abaqhubekela lenkonzo ebese lapha ngaphambili khona umlayezo okumele udlulele ebandleni asishiyele udlamini kana mphuthume abafowethu. Solo festeggiando qua. Meglio che la salo. Meglio che la stringo. Christine Gossi,
Kristu inkosi. Mangiqale ngokuxolisa ukuthi kasizuqhubeka nokubingelela lapha nalapha ngoba muphathisa umlayezo kubalulekile ukuthi uhlale kuwo. Amen. Bazalwane kunesambulo la bazosichaza kuba kuhle kithi ukuthi siphume ngomuntu uNkulunkulu asibeke kuye ukuze athi esisho ebe ekhumbula ezwa ukuthi kodwa uNkulunkulu utheni. Ngiqala nje ukufunda lapha kuJohn chapter 14 verse 15 uthi Jesu uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzo kuba ahlale kini phakade umoya weqiniso izwe elingemamkele ngokuba lingamboni lingamazi nina niyamazi ngokuba uhlala nani uyakuba nani. Amen. Kristu inkosi. Kukhulekwa maphuloba ecele bamshasi azokhuleka sokhele ikhuleka sihleli lapha emkhulekweni thema ikhuleka inhlobo iphezulu sihleli le ndawo iugwadule njengendawo lenje ehleli kuyo iseyihlale masihleli sibe siyabuka phansi mangibuka lapha phansi ngibona unento evukuzayo phansi kanje umhlabathi ubikizela unento ngathi ifuna ukuqhuma lapha phansi mangisabuka lokho lento efuna ukuqhuma uzophuma la uvele kuphume amanzi makuphuma lamanzi uphuma amanzi njengomthombo wakuqhuma umthombo mayephuma lamanzi angcolile amanzi mayephuma ageleze engcolile njalo njengosifuna mawungenisa kwathi ugcwele kwathi ufika ugcwala ngisabuka lento ngimangala ukuthi lamanzi aqhamuka lapho basikhona emfuleni lapha le ndawo ihlane ugwadule sabuka lokho ashintsha amanzi abamhlophe ungathi sesemfuleni fula lemkhulu sisibuke kodwa kumncanyane woluqala kwawo amanzi ageleza amhlophe mayemhlophe lamanzi konke kuhlinekile kushisa abantu sakho sesihlinekile umhlophe usungathi umfula impela useqhamuka umuntu angimbonanga yena kodwa bekuwumuntu yena kodwa ngimkhomba ukuthi bengibani ephethe induku kamalusi balonke umuntu ngomalusi le njengalento bese sibona iphethe ubishop hambe phambili athi wozani nizophuza nanku umthombo wozani nizophuza nanku umthombo ahambe phambili siwuquqaba njengoba siwuquqaba size masiza kube khona iphimbo ngeke niphuze nonke nibaningi kakhulu makusizana lo phimbo kusho njalo umfula wavula umfula wamkhulu usungathi wena ubona umfula njengothukela wavula umfula ageleza amanzi besa abantu bebekha bephuza besheshisa ngoba nabanye khona bedlule baphuze
Kristu inkosi. Endaweni eyugwadule kuqhuma umfula wamanzi oqala ubonakale sengathi ungcolile bese qhamuka izwi lelele lithi wozani niphuze kodwa selishilo kuqhamuka futhi lele lithi ngeke niphuze nonke. Ngakho-ke okumele nokufanele ukuthi uJesu uthi-ke uma ningithanda niyakugcina izwi lami. Uma ningithanda noma kungaqhamuka liphi elinye izwi lithini kodwa uma sengishilo niyakuligcina izwi lami ngoba yilo eliphezu kwakho konke. Babuhlungu-ke bazalwane sigcina ngashumayela ukuthi sekuvele umthombo kanjalo kube khona abagcina bengaphuzi ngoba belalele izwi lithi ngeke niphuze nonke. Kanti uma belalele elithi wozani nonke niphuze bayaphuza basizakale. Inkosi mayisize bazalwane silapha. Amen. Ukuba sivule izinhliziyo nezingqondo nemizimba nemiphefumulo yethu ukuba uKristu Jesu akhazimlishwe. Lo ngifike lapha nje mina kukhona izwi lodwa nje lithi uNkulunkulu igama lakho malikhazimlishwe kuphela. uNkulunkulu igama lakho malikhazimlishwe. Amen. Angishumayela. Bayede mazophinda bayede Nkosi wena othezini lakho ungamanzi okuphila. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele nasekuseni akekho obengalinganiswa nawe, akekho obengakhuluma kanje ebandleni lakhe ngaphandle kwakho. Wena wedwa Kristu owabiza ibandla lakho e-althareni lakho ingcwele, walimisa i-altari lakho ngegazi lakho. Nantu lolu kuqaba labantu bakho bazofuna wena bese kuwe manzophila. Abaphuze bonke emphangeni ophila, abaphuze bonke bazile ophila, abaphuze bonke baboniswe nabantu ophila. Othi uyaphuza namanzi ngaphandle kwathi wakhe niwaphuma imithombo yamazophila. Phumisa Nkosi, phumisa imithombo yamazophila ngaphakathi komunye nomunye oyiswele amadako, ahambe amadako. Wena wedwa ongcwele, wena wedwa ophilayo, wena wedwa iNkosi namandla. Siyabonga Nkosi, siyabonga Dwala lesindiso, siyabonga Nqaba yethu. Wena wedwa iNkosi, wena wedwa ophilayo. Nakhamasaya muli likhala nasaya ukhala uyakhala sinibuye thina khalana uwada usinimande uyalala nasiya haya mali inimana khala mali nimaya alibuya kilia mariada ayande inimina mariada
phakathi kwethu. Sibeka Nkosi, silalele izwi lakho, manzi ophila. Siyabonga Nkosi yethu, amanyathi njalo. Kubona wonke izinto egameni likaJesu. Asiyezweni laseNkosi emva kokumukela lesambulo siqhamuka enkosini asibukele udokotela ekuseni ubaba uNeo ezengaphambili. Amen. Singakahlali phansi ngokukhulu ukuzithoba, ngiyacela ukuba sihloniphe incwadi yabaseThesalonika bokuqala lithi we should give honor where the honor is due. Ngivumeleni bathandekayo, ngibingelela ubaba uNgema nomama, sibashaya izandla ngegama likaJesu. Haleluya. Sibingelele ubuholi balenkonzo engaka, baba uNgema nginovalo ngalesi prophet engisizwayo. Ningumuntu kamoya, lesakhiwe sizayo akumelanga sisifake isitina, amelanga kube nobonda, amelanga kube nebonda, ngoba le ndawo engiyakhayo incane ingakaqali. Lo mfula uqalile, and umfula mawuqala uletha ama-floods, ikhukhula uqalile.
Bingelela bathandekayo ngesikhathi bonke abagcotshwa ingceku nezincekazi kaNkulunkulu ngokuya ngezikhundla zabo egameni lika Jesu Nkosi yethu. Ngicela nabo sibashayele izandla. Ngicela ukubingelela bokugcina isithandwa sami, iflower yami, i-gearbox yami, isitofu sami samalahle, i-engine yami, mayiphila engikhulekelayo. Ngicela shalom amthi izandla ngegama likaJesu. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi. Bathandekayo, angithi kunichithela isikhathi, kodwa ngicela utshele umakhelwane ukuthi makhelwane, siyehla kule ntaba, sizoyehla ne-impartation. Khona ugogo kumele uphume usulelekile kulo. Kwi-Old Testament umuntu owayenoqhobo wayengahambi phakathi kwabantu ngoba uqhobo lalikade lisulela. Khona uqhobo esiphuma nalo sithi kule 5 months ka-2024 kuyenzeka izinto ezingenzekanga ngoJanuwari, ezingenzekanga ngoFebruwari, ezingenzekanga ngashakalaha. Uyavama ukuvela ekugcineni ngoba nasethuneni likaLazaro wavela sekegwatshiwe. Uyavama ukuvela ekugcineni ngoba nasemshadweni waseKhana wavela iwayini seliphelile. Uyavela ekuhlanganisweni umhlangano sowuyophela, uthi ungaya khona awamileyo uNkulunkulu wezinto zombili. Ayangakhonya koshaka iyangakhoshakala bahaya. Ngiyadiklela selikamoya kulo 5 months osele akwenzeka izinto oyothi nawubuka 2024 uthi ngempela akushiya ananamanga akukhulumayo ananamanga uthembakele othembisile abayando ilamakashiyando ikhathala bahaya. Ngicela uthi impartation kunogobo oyohambana lekhaya. Nabakwaziyo bayongqangana bathi akusiyona indodana kaJehuda yiyo, kodwa isandla sikaJehova sihlezi phezu kwakhe. Ngiyadiklela kulewe kulo 5 months ka-2024 Thixo yenzinto, Thixo ngiyadiklela, Thixo yenzinto. Alamadoko-yanda shondekeliabahaya nilamakoyando ziyata ngisho nanenkinga ebeyithi inkinga uyothi uvele entabeni ithi nolwandle lamlalela oshandala ikaphaya nekevaya nolwandle lamlalela. Alikuvala ngesikhathi sami, kodwa mina bengingabuyifundi Nkosi asiyeke. Ngicela uthi impartation le professor phumela ngiyahla
ngithi uNkulunkulu kantoni umjalo ngoba umlayezo uNkulunkulu anginike wona uthi we are stepping into the season of favor. Nawa amanzi ayaphuma nami ngihamba nomngane siyaphuza kula manzi nami ngihamba nabantwana bami siyaphuza kula manzi nami ngihamba nebana washaya akekho esingishiyayo ngiyadiklela kuwe ukuthi kule ntaba kule 5 months ifayisi izokulandela bayavuna inyanga uthi vele khona inyanga enkulu ikhona la ogama layo linguJesu umyunaniso mkhona ngiyadiklela kungathi ungabaphumakhelwane ehlombeni uthi favor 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 ikhathana haya favor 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 yayikhulula ifavor into zakho namhlanje zayenza kungathulukanga wabi favor ayamathokobayakho ngimemezela ifavor ngidiklela ifavor. School. What to preach part 1? A teacher explain the truth. A preacher proclaim the truth. A prophet declares the truth. Gmail, we often now we ministry. You are prophet. He has declared for the 5 months. Genesis, akahlekiswa uJehova uyahleka njengosana owathi uJehova uhlekisile nakakuzwayo lokho uyohleka nami ukuvala abantu bayahamba ngicela uthi I'm ngiyangena kwisizini yefavor sisayilensa ngama-voice athi ngeke siphuze sonke develi uyayelaye amazulu avumile uma yena khulumile sihamba nezwi alishiloyo igagama yokokosana yamemezela ifavor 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 I declare favor. Jesus, let him fire. Let him fire. Whoa. Could be favor. Could but where to get a man? What is favor? Umusaka Jehova unganele uyobizwa ngakhosi ngiyaxolisa ndabezitha ngixolele baba ungakubingelele isithunywa sisuke savuka ngiyaxolisa ndabezitha ngiyaxolisa thina abantu basegoli hey la yena ngizwele bathi uphuza kopha umfula athi ngiphuza kumfula wempompo thina khona sithi siphuze empompini ngiyaxolisa ndabezitha ngixolisa ngicela uthi favor sons ngicela siya kumahubo 102 verse number 13 kapha yona khona abantu engizobatshela nento abayibiza ukuthi inzima namhlanje ayisekho nzima ngoba ifavor ifikile ngiyadiklela empilweni yakho nezinto wayikhulekela
ngabe ngathi ayiphendulekanga namhlanje favor idonsa impendulo in the realm of the spirit iletha in the physical ngiyabusisa ngegama likaJesu ngithi hamba udlondlobala ngithi hamba ubusiseke abalwa nawe uJehova nakalwe nabo abaphambana nawe uJehova nakaphambane nabo ngiyayimemezela ifavor le-favor siyayikhulula nakulaba abangabazayo bathi mala ikhona into nje kwaba seyikhulunyile ayenzeke babusisiwe abakholwayo ukuthi nakakushilo uzokwenza ngiyadiklara ngegama likaJesu ifavor phezu kwakho ngiyakhuluma ifavor phezu kwakho Ama 102 verse 13 funda Thembi uzovuka uhawukele iZiyoni ngokuba sekuyisikhathi somusa wakho kulo. You shall arise and have mercy on Zion. UJehova memezele ukuthi intaba sisabuyela emakhaya. Hayi ukuthi uJehova bekelele, hayi ukuthi uJehova bekekhona, kodwa amazulu ayaphakama athi namhlanje isikhathi sokuhawukela kweSiyoni, that time has come. Ngiyadiklara phezu kwakho isikhathi somusa lesi, isikhathi sefavor. Ngiyadiklara ngegama likaJesu noma bengeza bebaningi bayoza, they shall come as one man, but they shall scatter in seven ways. Ngimemezela ifavor, ngiyayidiklara kwaba kuyisikhathi. Read the verse. Uzovuka uhawukele iZiyoni ngokuba sekuyisikhathi somusa wakho kulo. Sekuyisikhathi sekuyikailos. Izolo umprofethi umsina uthi faith is a eternal deed. uJehova wathi no more extra time. Kushukuthi namhlanje sibambe eternal deed, sibambe kailos time, siphuma nefavor. Ngiyadiklara empilweni yakho ayikusebenzeli ifavor, ayikuweni ifavor, ayikuphakamisi ifavor, ayikwenza uhlale namakhosi. What is favor? In favor. One, favor means to find grace in a person. Almost a turner in grace and doing. Ngiyadiklara kule ndawo nezitha zakho nalaba abangafuni uyolwelwa yibo. Bayothi le document ayikwazi ukuphelela amashelfini. Le organization ayikwazi ukufakwa phansi kwekhaphe. Ngiyadiklara ngegama likaJesu izitha zakho ziyabusisa ngenxa yefavor. In favor. Favor is to be shown deep kindness. What a friend of David. Esihlaleni sakhe somkhosi. Wathi kusakhona yini? Anzi
Yoshama. Ikhathaza. Engamenzeli musa. Ifayva ngiyadiklela namhlanje. Iyakulapha ebhuqwini. Iyakuthatha umfokazi. Ikwenza ube yi-giant. Usakhona na. Hallelujah. Kuthiwa ukhona. Kodwa usonathi pha. Ukangaphi. The place of rejection. Lapho abangani amagama bayashwa khona. Kodwa faith iyadlula kwi-rejection. Ithi ukhona wamila. Ukhona wamila. Ucela usengaphambili kamkhaya nesitulo sakhe. Kwathi ukhona kodwa sikuba amabili. Kwathiwa mlandeni. Waba umusa. Ushow kindness. Tshela. Yalukho. But ukhwani. Ngiyayithatha ifavor. Ivela lana abantu sebeqedile ngawe. Sebathi siyamazi. Sazi nabazali bakhe. Kodwa isikhathi sokuthi umusa kaJehova ukuhambele. Walandwa uMefiboshethi. Wawa phambi kwenkosi. Wathi ngitshelenje phambi kwakho. Ngicela ingubo yakho nkosikazi. Walandwa. Ifavor yenza abantu balanda ama-table short. Not just table short. But ama-table clean. Vamos ekabiso chomakhosi. Kwathiwa from today uyodla nathi isidlo se-breakfast, isidlo se-lunch, isidlo sesapho. Ukhwalile uyinyoka. Kodwa sibonga la le table cloth ngoba ifavor iyawavala amadolo wethu, iyavala ukulimala kwethu, iyayivala i-rejection yethu. Favor iyayikhulula for your life. Tshela umakhelwane makhelwane, usathane wenza imistake, wangabulala nakuJehova ukulungisela ifavor. Uyasha athi ukhona bakhe abonakala udla nabantwana benkosi. Kodwa ukhona bakhe abonakala. Ngizodiklela namhlanje ifavor kaNkulunkulu iyakuthatha bagcina usegeyithini, bayakuthola ebhodromu, bayakuthola kwi-decision making meeting. Uyababizwa kuleso favor. Uyangena ngaphandle kwe-bribe, uyangena ngaphandle kwetshotsho, uyangena nge-favor. Uyabathatha abampofu abathintithwa ethulwini, amenze badlanye boshayanda. Ngiyaprofesaya, let the favor of the Lord ngithethe umusa kaJehova phezu kwakho. God bless you. Ifavor yenza bangaqualify. Khuluma ngefavor. Khona abantu engizoba prophet. Nefamily yakini ayinakwa. Uma kunemicimbi ayibizwa. Ngoba ilapha phansi. Benze kahle banirejecta. Ukuze uJehova angenelele. Angathi kusasa unje ngithi. Kodwa nababheka uphakamisa izandla.
uthi nje akubona ukuhlakanipha kwami, akuwona amandlami, kodwa it is the faith of the Lord. Ngicela ukufana, ngicela uthi favor. Favor iyakuthathwa kuye nefamily edelelekile, kuye nefamily abathi kuyo akuzuphuma next year. Akukho uJesu bathi khona into engibona eNazaretha engaphuma nayo. Ngiyadikana namhlanje we-KZN mina nomthombo. Oh, Nicholas Bhengu baphuma la. Oh, Richard Ngidi baphuma la. Oh, William Duma baphuma la. Oh, Job Khiliza baphuma la. Namanye amaqhawe asendulo KZN ni umthombo. Kodwa ngizodikana namhlanje amandla enu ayophindwa kathathu. Iyamathi yena iyophindwa kathathu. Ibusiso ayabashandana haya. Ngiyadikana ngegama likaJesu. uNkulunkulu akanibusise. Number 3. Yini favor? Favor. The preferential treatment. What you say to move? What you gonna think? What's Indlulami isilo sanama uhlala kufa sithi masithatha ipodium apha podi gagai amanagama athi nyamasme ngiyadikana ngegama likaJesu. Ifavor ibonakala, ifavor imanifesta, ifavor ibephezulu kwakho, ifavor ikusundisa, ifavor ivule iminyango, ifavor ayikudemela itafula ngaphambi kwezitha zakho. Ifavor laba baqindezelayo uyabaphatha kusasa. Nithi uyabaphatha kusasa. Nawe ngiyakubusisa, nawe ngiyakubusisa, nawe ngiyakubusisa, nawe ngiyakubusisa. Lefavor ikulungele waba nefavor uthi ungene ofisini bathi siba-interviewile bonke kodwa lo akafani nabanye. Ngiyadiklela ifavor phezu kwegama lakho, phezu kwesibongo sakho, phezu kwefamily yakho, phezu kwebandla lakho. Favor. Favor. Woo! Favor. Thanks, oh Father. Never to favor. It's favor for the football. Easy. But never qualify. It's favor, young man. Ifuna abafokaza. Ifavor yabanguDavid. Sister
ngicela ufundele 1 Chronicles chapter 28 verse 4 bese ngihlala phansi. 1 Chronicles, the Chronicles of Anna, chapter 28. Get him any favor. I found fair. Well, perfect person. If I don't call, if I don't makaya, hashamakaya. If you are no mother back near declare, we are 5 months. We are 5 months. Una nilizoa Jehova. Lower knees. Long the yellow lions for una 5 months. We are running 10. Say favor. Una 5 months. We are shooting a bella. Esim konfala na lana no seri. Why not the Lord to Israel? He never said his favor. Funda. Funda nami ku TikTok. 1 Chronicles chapter 28 Verse number 4. verse 4. Nakuba kunjalo. Manje uNkulunkulu kaIsrayeli wangiqoka endlini yonke kababa ukuba ngibe inkosi kwaIsrayeli. Noma kunjalo. Abafundi beBhayibheli bathi uDavide akayena umntwana. Noma he's not a last born of a brother yale 7. Usoma theology. But watholwa ngapha. Nesizulu bathi yivesandla. Hayi sikhathi uyise. Emthuma ukuthi ayolusa izimvu. Akamthumelanga to the highest mountain. Wamthumela to the lowest valley. Ngoba lapha kunamabhubesi. Lapha kunengwenya. Kanti akazi ukuthi umuntu onefavor. Mawuthi uyamlaza. Umfaka esikolweni. Eyathi kusasa kwangilungela ukuthi ngihlutshwe. Ukuze nazi imiso zakho. Ngiyadeclare ifavor iyokwenza ukulala amabhubesi. Ifavor iyokwenza ukulala ingwenyapha. Funda sithele. Uzothandaza manje. Nakuba kunjalo. Usimakade uNkulunkulu kaIsrayeli wangiqoka endlini yonke kababa ukuba ngibe inkosi. Bana ngizwe manje. Bana nganabaza. Bana ngalikhoknazi kodwa le. He's a prophet. And yet he's someone you're illustrator. Get the prophetic connection now. What do I need? Pasina Michelle. Shaya Pats. Inkosi yakubishana kathathu. Wathi uyamona kathathu. Nami ngiyadeclare ngegama likaJesu usabuya ekhaya. Ifavor namhlanje. Ifavor kusasa. Nsuku zonke zokuphila kwakho. Favor. Fundele. Ngokuba ukhethe uJuda ukuba abe ngumbusi endlini kaJuda. Indlu kababa. Emadodaneni kababa. Bebakhona lapho nyaka. Yes sir. Yes sir. Amajoint bakho. What favor. Iyavamisa ukusebenzisa okudelelekile ukuzijabulisa abahlakaniphileyo. Ngizodeclare emthandazweni le favor ayingene in your bloodline. Le favor ayingene egazini lakho. La uhamba khona kuthi favor. La unyathela khona kuthi favor.
la ubhala khona kuthi favor la yaboshanda nabakhuyanda ilabaziya tolo boshanda ngicela ukuthi favor ngiyadiklela empilweni yakho umusa kaNkulunkulu uyaphendula kunemithandazo owayithandaza namhlanje iphendulwa ngefavor. Ifavor yathatha u-Esther oyenganabazali yathatha intandane siyambonga uvashile ukuthi uhambile ukuze u-Esther yathatha intombazane enganamazali nengomalumakhe uModekhayi bamlanda bangena boqala inkosi yakhe bangena besifike kodwa kuthiwa nakufika kunumber 5 unumber 5 is a number of grace izwi lithi amehlo wenkosi athe mbuku u-Esther u-Esther wathola ifavor. Ngiyadiklela egameni likaJesu bonke ababukayo bayabona ifavor. Simelana nomoya wesichitho, simelana nomoya wamabhadi, simelana nomoya wesinyama. Sithi umusa kaJehova uyakulandela, uyakulwela, uyakuvulela ulwandle. Favor. Ngicela ukuvala. Ngicela ukuthi favor. Favor. Exodus 3:21 ngesikhathi ithi I will give these people favor in the sight of Egyptians, and it shall be when you go that you shall not go empty-handed. Ngiyadiklela ngakufaka ipetrol yakho uzentabeni ubuyele empty-handed. Hayi ngiyala ngikhulula ngela yezayi imali engazazi ukuthi isegameni lakho. Hayi abashanda ngibopha umoya njalo babakufonela iyadivert ikhona ingene kwabanye. Ngibisa ifavor kuleyo phone call, ngibisa ifavor kuleyo email, ngibisa ifavor kuleyo office. Ngicela ukuthi ngegama likaJesu waseNazaretha izandla zami ziyobusiseka, angeke ziphume ngiphinde zingaphethanga lutho. Ngicela ukuvala, ngicela ukuvala, ngicela ukuvala. Kuney'gaba ezimbili zefavor. Ukuba nefavor noNkulunkulu, ube nefavor nabantu. Namhlanje ngizoprofeta. Hayi suka madoda. Khona abantu engizobatshela. Yabona le position abayibekele omunye lapha. Kwathiwa sisiphezu kwawo. Besilinda ama-election angene sifaka abangani bethu. Ngiyayibopha in the spirit. Akuzuku-occupya muntu. Ilinde wena. Akuzukwaya bashayataka. Abuhele bateka maziyatho. Izwi lithi abanye bathembe iy'nqola zabo, abanye bathembe imikhondo yabo. Thina sithembe igama likaJehova. Siyadiklara ifavor, siyayirelease ifavor egameni likaJesu. Favor. Favor. Ngicela ukuvala. Favor.
Uskaze, ngicela le bayilakho kuzosebenza namhlanje. Jesus. Niyavala babusika. Ubasa. Khona abantu abesebeyithandazo. Jesus. Khona abantu abaphethe imali yakhe abakuboni. Jesus. Bayadlula ngoba emoyeni. Khona abantu abaphethe ikhiya zendlu yakhe abakuboni. Ngoba ubosiwe. Khona abantu abaphethe ibhazali yakho abakuboni. Ngoba wena ubosiwe. But favor iyayisusa iveni. Iyayisusa iveni. uSawuli makabusa emva kokuthi uDavide ulala uGoliathi akathi ubani uDavide uthi indodana kabani le ngicela ukusho kule ntaba yasemsebe my spiritual father akafundanga indoda yangizala nevangeli ayineyo ngisho standard 3 kodwa khona into anayo athi wathi ikhulule empilweni yami kwasuka isomphoso umhlaba wangivulelela namhlanje i-Amerika iyangazi iLondon iyangazi i-Australia iyangazi ngoba kunendoda enganyathelanga khona kodwa yakhuluma izwi. Favor. Announcer. How we listen to faith. Jesus. That's my calling. Hayi Nkosi yami. What's your eye? I'm running up on top. That's what I'm going to ukhona lo ngathi ziyalalaza angaphathi mic kuthiwa ukhona ungaphulo wami kuthiwa muphi baningwangobo bathi ukhona angabambi mic ehlabelela khona into yehlala ngiyadiklela ngegama likaJesu ifaith izokumemezela usayobheka ekhaya ifavor ikumemezela ayikumemezela ekhaya ayikumemezela emphakathini ayikumemezela eyimalini ayikumemezela kuko konke ngicela ukuthi favor. Usakhona yini emzini kaJonathan